South Africa ngiyanibingelela ngenza ukuthi kuphi nakuphi la nikhona. Thuleleni onibingelelayo-ke igama nguMduduzi Ngamkhwanazi. Vele kwinhlangano iThuleleni Organization lapho esho khona ukuthi musa ukuthula nami awunenkinga khuluma ngoba engakhali ifele embelekweni. Cha bafethu, ngizama nje ukuthi namhlanje ngilethe udaba la eke ngicela sike sisize silekele kulona luka dadewethu. Kunomuntu esimamela bafethu onenkinga ebuhlungu, wahlangana-ke nomuntu-ke wesilisa bazwana ngokothando-ke, wamlobola-ke waqeda ngokulobola, but-ke kuthe sekuzolungiselwa indaba zomshado-ke ngeshwa weseyadlula-ke emhlabeni engozini yemoto, yena-ke umyeni wakhe lo wesemlobolile. Base beney'ngane-ke ezimbili, usamncane-ke udadewethu lo. But-ke inkinga esibe khona-ke ngoba wakwenza konke ukuthi wamzilela, inkinga asebhekene nayo njengamanje umfowabo wamufi ola nje futhi omdala kakhulu ngeminyaka, ola nje emva kwakhe ofuna ukumngena, hhayi ngokumncenga, hhayi futhi ngokuthi kuboniswane kahle ngoba ukubonisana sekuhlulekile, nangokumhlukumeza ngayo yonke indlela amhlukumeza ngayo. Kubuhlungu ngoba useze wayiphoqela ngisho kuyena, sanibonani? Yebo saphila mnewethu. Wayiphoqela ngisho phezu kwakhe ukuthi-ke ambathe naye okusisi-ke okulinganisa ngangokuthi-ke kufana nokuthi uyemnukubeza. Kuningi-ke bafethu onizokuzwa kule voice note yakhe udadewethu-ke akubalisayo, akuvezayo. Ngithi ake ngiveze le part ngoba iphathi yokuqala le ngiyitholile i-voice note. Saxoxa-ke nawe udadewethu-ke nobunzima nobuhlungu bonke asethe wabhekana nabo. Eshawa ngamasheni, wena wabona oJohn Cena amasheni athiwa ayeboshelwe ezandleni, ashawa udadewethu-ke, ashawe ngesipanela, sifakwe ngisho emakhaleni isipanela. Uma kuhlangana naye ephaseji la ngekho khona amakhamera amnqubuza ngekhanda odongweni, kwase kushoda ngisho isando nje lesa sa-Triple H ukuthi amshaye ngaso. Indlela udadewethu abhekana nobuhlungu ngakhona, kodwa-ke ikhona i-voice note. Ngicela nizwe i-voice note yakhe, nizwe ubusizi-ke abhekane nalo dadewethu. Ngicela ukuthathela i-voice note. Yebo bhuti, ulobole ngo-2017 January ngeyi-7 ehamba ngey'nyawo zaziwu-12. Then sasiney'ngane eyi-1 lapho, ngiphuma vele ebukhosazaneni engikhetha khona ngoba yena bengasonti but beligcina isabatha. Kwase kwenzeka nje lokhu kwenzeka ukuthi saphunyuka siyizingane sakha. Kodwa-ke wayelokhu ecela ukuya ekhaya, ngangisafunda ugrade 12. Ubaba ebajikisa ethi ngisaseyingane, ebajikisa ngaze ngaya e-college, ngaqeda ugrade 12 ngaya e-college. Waze wababiza uma esebona ukuthi sengikhulelwe, wababiza beza wabatshela ukuthi uyababiza ngoJanuwari ngeyi-7. Bafika ngoJanuwari ngeyi-7 ekhaya, wakhipha zona lezo nkomo zaziwu-12. Ngeke ngazi ukuthi zayihlukene kanjani nakanjani, kodwa nje zaziwu-12 nembuzi yey'ntombi. Kwambeswa bonke-ke omama basekhaya, bonke nabogogo nabakoti abafowethu, nami ngambeswa, ngambathiswa iy'tshalo namaphinifa noshwele babo, iduku leli eliba umhlobo wokuhlonipha emzini, ngambeswa. Kwathi ngoJuni same year 2017 wathola ingozi yemoto ehla emakhaya, ekhaya kubo, waphelela endleleni. Akasanamama, akanababa, unomfowabo nodadewabo, babesele bebathathu ngaye, waseyashona yena. Kube nokuthi ngoba beseqede konke ekhaya esehlelela vele ukuthi ngoSepthemba mayeqeda ukwenza lo msebenzi, ngoSepthemba ubohlelela ukuthi kube umkhehlo. Kunenkomo ekade yasala enkomeni, mayechazela mina abavumilene ngazo benobaba ukuthi ena iyoza ngomkhehlo. So umkhehlo bese sihlelela ukuthi uzoba ngoSepthemba, washona ngoJuni same year 2017. Vele ushona ngasekhaya kubo, mina ngihloniphela ukuthi lo msebenzi azowenzela ukhokho wakhe. Sivovile utshwala, angafiki ebusuku vele kusale sekumphelezela konke kona le mbuzi ayithengele ukwenza umsebenzi sale sekumphelezela engasekho.
Bethi uma bechaza abantu abadala ngendaba yokuhlala esikhundleni yokuzila, ngoba ingozi yomuntu, bethi ngizozila uma ngizela ngizozila inyanga eyodwa. Ngiwuthande-ke nami ngingabi nankinga, ngicela abantu abadala ukuthi hhayi, uma bezongichazela umthetho nomgomo nombandela wakho anginankinga, cause asixabananga naye futhi nami bengimthanda. Naye uhambe ezazi ukuthi vele usefuna ukuba yindoda, usefuna ukuba nomuzi, ebenamaphupho nami naye ney'ngane. Isifiso sami nami ukuthi ngimenzele iqiniso, anginankinga noma ngabe angisizi ukumzilela omunye umuntu, anginankinga. Uma ngiqedile kuyena ngaphelelisa kuyena, anginankinga. Ngokwenkolo yami yasekhaya nangokwenkolo yami engikhule esontweni ichazo engisonta kulona, ngazi ukuthi umuntu wesifazane akajiki endleleni mase kuze kwaba umuntu umfazi awukwazi ube usuyajika. Cause uma mina ngizothi ngibuyele ekhaya angazi leziya y'ngubo ambese ngazuthi sezojika kanjani, lezi ambese ngazi umndeni wami wonke wafaka nobaba ijazi, ngazi kwashoda ini ebizweni zababo, wambese umama wami yonke into. So angazi ukuthi kuzohlehliswa kanjani. So isiko bese liqhubeka liya phambili, ngase ngathi anginankinga ukumzilela. Bathi hhayi ngoba ingozi uzozila inyanga eyodwa, ngathi anginankinga nalokho futhi ngakuthokozela, as long as ngizobe ngimzilelile than ukuthi ahambe kube ngathi kuhambe ingane. Ngizophelelisa ngoba nithi ngizophelelisa, ngizoshada naye sekusebenzisa ihlahla, anginankinga. Kwavumelwana yonke into, kanti ubaba wami ngazathi ngala ngasekhaya uma befika beyobika ukuthi akasekho umkhwenyana wabo, ngathi khona igama alikhuluma kubhuti loSelo ukuthi ena funa ngingene. So ubhuti lo mase kuqeda ukuzila, mina ngihlele esipontsheni kwa-round khona ngale emzini. Kuqeda kungcwatshwe-ke, kuqeda ukungcwatshwa ngiziliswe vele sengihlaliswe ematasini bese ngiyaziliswa ijoyini ephelele. Ngimbatha inyanga eyodwa ngiphendulele bese ngiyakhulunyelwa ngenkomo. Uma ngiqeda ukukhunyulwa bese kuba namagama ukuthi kufuneke angene. Uma ngithi mina yena ungishiya ngo-10 years, mina ngangu-94 yena wango-19, angazi noma 83 yini mangingaphosisi. Kube nokuthi abe namagama ukuthi yena vele nami ngangisadidekile, ezinye izinto uma zenzeka noma yikhulunywa ingqondo nje ngangisadidekile, okwenyanga ubone after iy'nyanga ey'mbili or ey'ntathu mangingaphosisi. Bese kuba nokukhuluma ukuthi ena fune angene. Ngibuza kudade wakhona ukuthi awu kanjani ngoba phela lo muntu akanamfazi, kanjani futhi lo muntu ngoba phela yena akaganiwe, akakaze alobola ngisho umfazi oyimukakhe, akakaze nje azame ukulobola. Uwumuntu oy'phuzelayo, umuntu ohambe ngaphuze ngaphema, uwumuntu oy'phuzelayo, uwumuntu futhi ongeyona i-type yami, uwumuntu umdala, isidudla nje. Mina kunezinto engingayithandi kuyena. Abe namagama awakhulumayo ukuthi kusho ukuthi umfowethu kukhona umuntu ade uvele umgebhele ngaye, umbhanqe ngaye, umcuphele ukuthi uma eshona if wena uzohlulwa ukuzama, at least zama, uma uhluleka kuyayekelwa. Hawu bhuti, kwaphela inyanga eyi-1 kwamele ngikhuphuke ngize la eGoli ngizozama ukulungisa imoto zasemsebenzini. Ngifonele enye ingane yakhona yomfana ukuthi ena ngicela ukufikela ingane yabhuti omdala ongasekho naye, ngithi ngicela ukufikela kumamkhulu wayo ngiyolala kuyena, cause kumele ngize ngapha eGoli. Ene ngapha eGoli asikho vele isihlobo engisijwayele ngaseduzane ngala ngasemsebenzini. Ale-ke yena kube nje nomsindo osukayo, yena unayo indawo la eGoli kufanele ngilale kwakhe. Ngikhuphuke ngumuntu owazi ukuthi unendawo yena la eGoli, unendawo, unamarumu amaningi, kanti la amanye amarumu amaningi awasebenzi. Usebenzisa irumu elilodwa liwu-2 room, usebenzisa lowo 2 room kodwa nje usebenzisa wona wodwa yini, lawa amanye anabantu ngaphakathi. Hhayi ngifike, uma ngifika kube ukuthi vele ungikhonvinsela ukuthi mina kumele ngivume, akukwazi ukuthi ngisasemncane kangaka ngithi ngizoba nengane yakomunye umuzi, ngeke beyivume leyo nto. Ngizame ngihlale ngivuke ngiye emsebenzini, ngi-apply, ngilungise indaba yemali bese ngiyajika ngakusasa ngibuyele emuva. Ngilala uno-2 room la awusebenzisayo, ngilala kwenye indawo yena ulala kwenye indawo. Ngijike-ke emva kokuba ngiqedile ukulungisa ngibuyele emakhaya. Uma ngibuyele emakhaya afike emakhaya-ke kuqale phansi futhi kukhulunywe.
ngikubone nami kungazathi kushuthi vele kuyinto ekumele ngiyivume uma ngiye ekhaya ngiyobikela umama athi mama okwenziwe emzini vele nami angangazi ukuthi ngizothini ngoba usasemncane, umncane kakhulu. Ngicishe ngangina 23 or 24 23 mangaphosisa athi ngoba usasemncane angazi kodwa ngoba ubaba wakho bekumele ukuthi kube uyena okulandayo, hamba ubuze yena. Mangifike ngimbuza ubaba ukuthi baba ungilanda nini sengigeziwe, shuthi angizogezwa ngapha ekhaya. Athi buyela emzini mina ngizokulanda ngosephi la ekhaya ngoba ngeke ngikwazi ukukulanda umfazi womuntu, ngizohlala nomfazi womuntu la. Hhayi ngibuyele mangibuyela emzini ubhuti lo afike emzini cishe kwakuLwesihlanu ebuya eSwazini ethi kade eyosebenza iy'mpahla lezi zomyeni wamayili elimele ngazingozini yemoto. Abuye nalezo zinto afike asebenze ebusuku ngiselale kwa-Round, ngilale kwa-Round ney'ngane zakhona ngisisulu khona. Then ngelanga elilandelayo bese yakhuluma ukuthi le nto le ababeyikhuluma iyiyo ngoba ubaba uyena wayekhuluma kubona. So mina if ngingayivumi abazi bona ukuthi kumele kwenziwe kanjani. Kukhulunywa hhayi ngize ngigcine ngithi bafethu if ngihlula le nto le ngicela ukuthi ngempela kuyeka ngoba angeke ngize ngikhone. Ngizama inyanga eyodwa kube inyanga yesibili ukuthi ngo-April befona abelungu bala emsebenzini bethi uma ngabe sengitetile kateta ngoJanuwari ile last born ingane, bethi uma ngabe sengitetile bacela ngikhuphuke ngizozamela iy'ngane ukusebenza ngizoba yiklina khona ngaphakathi efemini. Ngikhuphuke-ke ngizoba yiklina kumele ngikhuphuke baphathise nakuyo umlayezo because basebenza ndawonye. Uma ngichaza-ke lokho-ke kube ngukuthi angikwazi ukukhuphukela ngifikele kumina, kumele ngifikele kuyena. Qale kanjalo-ke kube ngazathi-ke manje sekuyazanywa mina naye. Cishe kwaphela nje iy'nyanga ey'mbili qala umsindo xatshana vele ayingale ngithi ngeke ngize ngikhone. Cishe kwandlula inyanga eyodwa kweyesibili ayingale ngingavumi ngithi angikhoni. Ngifonela udadewabo ngimtshele ngithi yazi angiyithandi le nto le angikhoni cause angimphuphi ngisho umuntu wami. Benginako ukumphupha bengapheli i-2 weeks ngingamphuphanga angavakashanga. Kodwa manje uma ngimphupha ufike engakhulumi so ngeke ngize ngikhone ngiyahluleka. Waqala lapho umsindo ngo-2018 up until manje lowo msindo awupheli. Akhuluma amagama-ke kuhanjwe kuyiwe emndenini sesi-athende imindeni-ke manje siya ko-anti bakhona ukuthi ngoba mina naku ngithi angimfuni ini nabo bese bevumile bese bejabulile ukuthi naku-ke umuzi awufi. Ngisho ngithi ngeke ngize ngikhone lo muntu lo akakaze aphathe umuntu wesifazane, at least akaganwe qala, akabuyise umama wey'ngane zakhe oyedwa agane qala. Kube ngumuntu nje ongaganwa osacinga omunye umuntu xakeke nje ngaleyo nyanga. Hhayi ngisho ngithi ngeke ngize ngikhone ngingasavumi-ke nje nanokuthi-ke angithinte ngingasavumi up until ngiy'tholele indawo ngiqhashe ngiy'tholele indawo ngiy'hlalele khona. Uma ngisahleli kuleyo ndawo esengiphilisa vele kabuhlungu nje sefonelwa ubaba omncane bakhe ukuthi naku mina ngenza kanjena athi ubaba omncane bakhe akayeke if sengizamile ngihlulekile akangiyeka akangafosti. Afoste yena siye ku-anti wakhe okhona la eGoli no-anti wakhe aphinde amtshele the same. Sesifikile kuyena ukuthi ngiyeke ngoba nangukuthi akakhoni. Angangiyeka afonele ngisho ubaba wami kube indaba ende nje, kube indaba ende. Angithreatenishe uma sifika lesi samile ulinde ukuthi kusangithreatenishe cause la endleleni uhamba vele uyakhuluma uyathukisa. Angithreatenishe ukuthi ngifuna ukukubulala ngiy'bulale, ngifuna ukubona leyo case ukuthi izothethwa kuphi. Ngibhalela ubhuti wami ngimtshela ukuthi uyamuzwa ukuthi uthini. Amfonele ubhuti wami amkhuze kube umuntu ongathi uyaxolisa kodwa ngingasazwani vele mina naye angasavumi nje nokuthi ngihlale endlini yakhe eyodwa naye. Kuthi kusuka lapho makehlwa-ke emakhaya ngibuyele ngilale kwa-Round ngingasala le ndlini yami cause ngangithi uma ngithi ngendlini yami nangu emnyango uma ngivala nje nangu ususemnyango ngize ngigcine ngilala ka-Round uma ngivakashile cause bonke okungiyela khona uma ngivakashile ngize ngigcine ngilala ka-Round uma sehle sonke. Hhayi ngimtshele ngithi angeke ngize ngikhone. Efemini kunomunye ubhuti okade efika okungasiye engingamjwayelanga kula kade besebenza nomuntu wami. So lo bhuti lo ebenako nje ukubingelela umfishane, benako nje ukubingelela uyafika naye futhi naye bengakabajwayeli bonke abantu ngaphakathi. So usebenza la ngasemnyango wangase-reception la le reception engihlela kuyona mina.
unokubingelela nje ayikho into ade iqhubeka phakathi kwami naye. Ngelinye ilanga ngithi ngihleli endlini yami sengiyiqhashele, ngekade nje sengayiqhashela ngiyihlalela ngiyirentela ngithengele ukudla ngihlala ngedwa. Kwafika ubhuti wami omncane wathi umenzeni uSibaro ngoba ubiza abafowethu uthi uma bengafiki uzokubulala. Ngithi mina bekhulumaphi nami ngoba ngambhlokha ngayo yonke lento ade lokhu ekhuluma engithukisa engitshela nangabameli ukuthi ubafonele ubatshele yonke into ukuthi iy'mali abangayifaki kumina mina ngisilutho. Ngiyinja nje ezohamba ipha bonke abantu amadoda imali yamfowabo. Ngithi ngimenzeni ngani ngoba lo muntu angikhulumi naye, ngoba uyayazi indlela lo muntu angithuka ngayo nangendlela angihlukumeza ngayo emsebenzini. Uma ehlangana nawe emsebenzini ephasejini ungigqumuza ubondeni, la kunganakhamera ngakhona nje ungigqumuza ubondeni. Uhovoza ngesipaneli emakhishini, uma ngisekhishini ngomela abanye abasebenza ukudla kwi-microwave cause iyodwa. Angihove ngesipaneli emakhaleni, ngelinye ilanga angene erole iketanga esandleni angishaye ngayo ngincinda lelo ketanga. Hawu, ngimangala ukuthi bayaphi, bengangifonela nabo bhuti wami ukuthi bayeza. Babona ubhuti wami sebengena sebehleli, esekade efikile lo mncane ngibabona sebengena nabo befike. Bethule bengasho lutho bebingelele bengene. Uma ngithi naye angena, ungena nalabo bhuti esisebenza nabo abayi-2 nomfowabo omunye wakababa omncane wakhe. Hawu, kwenze njani ngihlale phezu kombhede ngiboleka iy'toro kamakhelwane, nganginganayo iy'toro endlini, ngiboleka iy'toro kamakhelwane ngibahlalise. Bese bayachaza ukuthi beza ngokuthi uthi mina lo ngiyamjolela. Ngibuza ukuthi uthi ngimjolela nobani? Athi uthi ngimjolela nalo. Ngithi ngoba kwayena ngithandani naye, kwalo angithandani naye, kwayena lo oniletha la angithandani naye, ngiyini naye ngoba eniletha la? Athi niyamuzwa ukuthi ungidelela kanjani? Nithi cha ngempela phela ngiyena umfazi wakhe, angiyena intombi yakhe, angithandani nawe. Yini uzohamba ulanda wonke abantu abangikhulumisayo ukuthi ngithandana nabo uzotshela abafowethu leyo nto leyo? Bengikhiphe bethi ngime ngaphandle abafowethu, bengikhiphele ngaphandle, ngiphume ngime ngaphandle, ngihlale ngaphandle. Besale bodwa endlini yami bekhuluma naye, bephinde bengivulele umnyango bengibize, ngiphinde ngibuye futhi ngihlale. Baphendule futhi abafowethu befuna ifoni yami ngibanikeze, befuna ifoni yalo bhuti wasezweni langaphandle abanikeze. Uma be-check ifoni yami bengayitholi iy'namba zalo bhuti. Even ku-Facebook asiwona ngisho ama-friend, ko-TikTok asiwona ngisho ama-friend, akusila nginomngani naye khona. Just that umuntu okade enako ukuxoxa nokuthi ngiyothenga ilantshi ngikuphathele yini. But ukuthi kunento ade iqhubeka ayikho. Hhayi, usuke lapho bese ngiyababuza abafowethu ukuthi ngoba nila nimazi ukuthi owami oqondene nami bekaphi nanikhona. Namhlanje nizongihlukumeza nizongihlalisa i-meeting nalo. Mina bengihlale ngintshela ngaso wonke malanga ukuthi ngiphilisa impilo enjani beningafiki. Namhlanje niyafika. Athi omunye ubhuti wami wakababa omkhulu emndenini, leyi ayingangathi akusinje into emile ngabe siyayikhuluma. Kahle kahle asiphumeni sihambeni. Lo ngoba uthi nguwani kwababa omkhulu, udadewethu uyamphika phambi kwethu, kwayena uyamphika. Kwalo esiza naye uyamphika, kwayena lo uyamphika. So si-wrong ngalento esiyenzayo. Lo uma enenkinga kaye kubaba omkhulu ayomtshela ukuthi unangumfazi abamnike yena usiyamhlupha. Angayi-ke ekhaya, aqhubeke angithukise-ke, angithukise abize ngawo wonke amagama awabizayo. Ngize ngigcine emsebenzini kuze kugcine kusiba ku-lockdown sehla siye emakhaya. Mangapho masehla semakhaya, masehla semakhaya kuyi-lockdown, ngiqhubeke ngiphise utshwala kanti kuzoshona umama. Ngiphise utshwala ngenze yonke leyo nto le, ngitshela ukuthi ngizokhanda itelo ubhuti lo umyeni wami nomfowabo laba ngasekho cause ngangike ngaphupha. Uma ngibuye lapho sekushona umama ekhaya sekuthiwa kumele ngizolala emzini angingalali ekhaya. Ubhuti wami engiqhashela umuntu ukuthi ngizolala khona emzini. Ngibafice bedakwe yibo bona lo tshwala lo bengiphisele ukuthi ngizokhanda ngabo itiye. Abayikho nje into engiyikhumbulayo ukuthi yayibekiwe ngisami. Bedakwe kugcwele ngisho amantombazane egcike naye ngilale. Kusekuseni ngakusasa athi bekumele kuyoklina emalibeni. Athi ngisale ngingayi ngoba ngiqeda ukungcwaba umama ngisale. Mayese semathuneni yena bese ayasifonela athi cela size, athuma ingane athi ayizosibiza, cela size uthole imali ephephethu kamyeni wami. Masiya nangempela ukhona u-R3. Bese siyabuya. Ngithi mina lo R3 ngicela ungangeni nawo, at least awuhambe uye kumuntu uyozwa. Angayi nawo lo R3, abuye engenele no-R3. Ayi vele emoyeni wami kungihlubule konke lokho ukuthi kahle kahle ngize ngigcine sengimthuka nangako konke lokho.
ngizengigcine sengikhuluma kabuhlungu kuyena ngithi ungihlukumeza kangaka nje vele ngoba unesazelo. Yonke lento ayenzayo uyenziswa isazelo. Akakwazi ukungiphilisa kabuhlungu angijahe kangaka ngesimanga sokuthi ngoba nakho angimfuni. Akakwazi ukuba ne-stress sokuthi mina ngoba ngisemncane ngisengamithi ingane yakomunye umuzi. Akakwazi ukuzoba naleso stress kungayena umfazi wakhe. Ngize ngigcine ngikhuluma amagama abuhlungu kuye. Cha, amagama abuhlungu vele ngagcina ngiwakhuluma ngoba kagcine vele ngimuva ukuthi ngiyobulala umyeni wami. Ngoba ngaze ngakhulunyiswa ubuhlungu bokuthi lento ayenzayo afonele abameli abatshele ukuthi imali cela benganginiki aqede yena ngoba esekukhulumile konke lokhu yena bengenalutho kodwa after ukushona komyeni wami yena sekenayo yonke into. And lapha kulela office bayazi nabo cause lo mmeli wayefikele khona ekhaya ngisazilile khona ngale emzini wafikela khona ezongilanda khona ngisazilile. So bayamazi nabo banazo iy'namba zakhe bayazi futhi nase-ofisini lakhe e-Standerton. So ngibe nako konke lokhu enhlizweni yami ukuthi kahle kahle kuqhubekela ini ngoba nomeli naye esedileya kanje ngitshela ukuthi kupostponediwe kuhlehlisiwe ama-case. I-case ihlehlisiwe nini kodwa eyengane oyomyeni wami ayithola ngaphandle kwenye intombazane yona isiyaqedwa seyaphuma but le ayiphumi. Ngibe naloku ukuthi kusho ukuthi kahle kahle la kunenkinga ngeke ngazi noma uyabagwazela noma kwenzakala ini ngoba silokhu ihlehla i-case ngoba bengitshela namhlanje ukuthi banginikeza i-case yangozayo ngoFebruary. So manje ngiyacela bhuti umuntu ngisacela nje usizo. Ngazi ukuthi luzoqala kuphi ligcine kuphi ngoba kuvele nje nami into kumafisho ey'ntweni zami. Angazi ukuthi noma kuthiwa ngiyaphelelisa ngizophelelisa nini kanjani. Ngoba ngokwazi kwami isintu angeke ngithi sengazila ngazilela umyeni wami ukuba boyingane. Bese ngithi ngizophinda futhi ngithi ngiyozilila omunye umuntu. Ngeke kuze kwenzeke lokho uzohlupheka iy'ngane. Ngangeke futhi ngikwazi ukuthi ngithi angizili ekubeni sezikhona iy'ngane still kakuzohlupheka zona. Manje nangapha nobaba naye akangigezi ngoba mina naku angifuni lo. Kade ngiyekile ngangigezi. Sithe sesingaxabana nalo ngakwazi kwangenelela amaphoyisa cause nakhona i-protection order kuze beyenze court wayengixosha khona ekhaya kube ethi angithathe amasaka nami ngiphume if ngingafuni yena emva kwale meeting ababeyibambe lana abafowethu. Wathi if ngingafuni yena ngithathe amasaka nami ngiphume. Ngabadlalela ekhaya i-record i-message ayengithuka kuyona ethi ngithathe amasaka nami ngiphume ngiphile ekhaya kubo ngeke ahlale nami ekhaya kubo. Mase ngiyolanda amasaka nami ngifikele ekhaya ku-December bese ngiyachaza udaba kubaba ubaba babizi befike bese kuba nokuthi kumele ngiyolanda iy'nto zami abakubo bazongihlabela inxiwa. Ubaba omncane wakhe mayethi uzongihlabela inxiwa-ke singihlukane ngamanxiwa. Wala yena wathi ngeke emzini yababa wakhe ekhona yena ephila kube nomunye umuntu ozohlaba inxiwa ahlabele mina. Ngangahlatshelwa kanjalo-ke inxiwa. Ngahamba ngokwathiwa kumele ngiyolanda iy'nto zami. Ngahamba-ke ngiyolanda iy'nto zami ngoba kwakukhona naney'mpahla zokugqoka nanamafenisha. Ngahamba ngacinga indawo ngangayithola indawo edayisayo ngathola eqashisayo ngaqasha. Ngithe ngaqasha kuleyo ndawo ngase ngihamba-ke sengiyolanda ifenisha ngoba ngisivumelwano sabo emithingini. Ngisalanda ilodi yokuqala ngithe ngibuyela ngilanda eyesibili wasibiza amaphoyisa. Maye wabiza amaphoyisa emaphoyiseni kwafika amaphoyisa aseNatali kwafika iphoyisa ngoba ngakubo kungaseNatali. Mayefika amaphoyisa kwafika iphoyisa lomlungu nelomuntu akungawesilisa. Wakhuluma i-Afrikaans kuleli lomlungu kanti i-Afrikaans ngiyakhona ukuyizwa just that angikhona ukuyizwa if usu-fast and angikwazi ukuresponda ngayo. Kodwa ngamuzwa ukuthi mina ngumfazi wakhe kulo mlungu. Ngaya ngasondela ngafika ngakhuluma nge-English nalo mlungu ngamchazela ngathi mina angiyena i-husband yami le eyami iyashona. So angisumfazi wakhe cause yena usethi kulo mlungu kule phoyisa ngizofuza umuzi. Ivele iphoyisa selathatha i-statement. Then mangifika ngilitshela lephoyisa ukuthi angiyena umfazi wakhe ngoba ekhuluma kanje ngoba ethi ngumfazi wakhe eyami indoda yashona la. Sesiphilisana vele kabuhlungu ngoba mina ngimfuni yena ufuna ngibe umfazi wakhe. Iphoyisa liskreshe kanje iphepha lethi ngeke likwazi ukuthatha lesi statement into ehlangane ne-widow abayikhulumi bona ezi-police station. Angaloza ibheji yakhe ucela ngihambe ngakuphi ekhaya ngentshose kuseMpumalanga
athi ucela ngihambe ngiye court yangasekhaya, iyona i-court ezongidirect ukuthi ngenze kanjani. Yena as police station akakwazi ukuhandlisha i-case yomfelokazi cause angaluza even i-badge. Sijike singasawuthathanga umthwalo ilodi yesibili. Ngibuyele ekhaya kusasa ngivukele nge-court. Uma ngifika e-court bemfonele bemcela ukuthi akafiki. Ngibadlalele nama-record wakhe. Bemcela ukuthi akafiki angafiki. Bemtshela ukuthi ucela afike angafiki. Bese imanje ngiyayibiza ifuna ukusifaka qala kwi-small claim court. Ifuna usihlanganisa qala kukhulunywe. Angafiki yena. Ayidrop nefoni mayisa khuluma manje. Manje bese yangitshela ukuthi awukho safe. Into ezosiza la i-protection order. And enye into ezosiza la ukuthi ngihamba ufuna iziliphu zalezi zinto lezi zakho uyilanda ngaleya then ubuye nazo la. Mawufika nazo la mina ngizofonela even amaphoyisa izokuthatha khona la ecourt. Ayina ngempela ngihambe ngigibele ngingasetama edrobheni la ngathi ngakona izinto. Ngibuye neziliphu. Nginikeze manje cause isayini ihlanganisa amaphepha enzayo ihlanganisa amaphepha enginefonela even isho ukuthi ngilanga lilandelayo ucela ukuthi bese bezongithatha ngesikhathi so ngihamba ngiyolanda ifinisha yami ekusena kungala Natal evuma amaphoyisa. Ngempela khasa ngiqhasha imoto ke bese ngihamba ngolanda izinto. Mangifika ngolanda izinto aphinda ngithuka athi ungaphinde ukubhadela. Ngisho kuthiwa sozogeza ungabuyiswa la, ngisho usufile ungabuyiswa la uze ungangena. Athukise nje gedini amkhuza amaphoyisa athukise nje aqhubeka kakhulu ngithuka kuze wena namhlanje ke ngiqhashile. Nemali azilungu. Akukho nje okuqhubekayo. Nazo ayisezinesikhathi from 2017 up until manje. Ngephu. Qawukeni. Ndonga. Izwe leli. Izwe leli baba. Lesilo. Lesilo inomlando walo futhi. Cha. Newethu uyizwile na kwi-voice note kadade wethu ke. Uthini ngalihluka sinje esenziwa kulowo muntu esimama? Into ebhlungu leyo mkhwana zomkhulu ngoba masiza udadewethu ekhala kangaka ezongenwa ngendlela engaqondile futhi engamgcwelisi nayo ngoba ngicabanga ukuthi lolu hlelo lokungenana uma umuntu egana ekhaya yinto leyo efanele iqale eyizwe emzweni wakhe umuntu nawo ozomngena wena mne wabo kakhwenyane wakhe kufanele ube ne-approach right kuyena ukhombise nawe uba umkhwenyana na ube indoda eqotho ngoba manje uma uzoza ngendluzulo ngokulwa into leyo engamukelekile kulelizwe kakhulukazi naphansi komthetho sisekelo wesizwe akulungile ukuthi umuntu ukhombise ukulwa kuye ma kuthi akwakhiwa ekhaya. Manje ibhlungu kakhulu lento yasigqugquzela emadodeni ukuthi akaqhubeke nokuthi abehlukumeza abantu besifazane kangaka ikakhulukazi uma ufuna ungena umuntu usuke kuyimpilo yakhe yonke leyo emzini. Manje ma ulwa akuhle kakhulu sithi nje phansi ngokuhlumeza abantu besifazane. Iqiniso lelo phansi nge-GBV njengenhlangano ithulile nisemelene kakhulu nezimo ze-GBV. Cha ngicabanga ukuthi nizwile-ke bafethu ke i-voice note yosizi likadade wethu ke akade ke yenzile echaza ngabo bonke usizi ke abhekene nalo ke. Ngithi ngicela ukuma la uzophinda sibuyeke no part 2 wawo le part ke la siqhubeka khona sise engage ke naye ke nathi simbuza khona nizizwele nani ke okwamanje ngicela ukubamba la.